Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfazi ngintuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, ukushintsha ukudla epletini uFloyd Chivambu ebizi MK Party ngeStokofela sikaZuma njengoba eqhubeka nokugadlana ngamazwi esidlangalaleni nomholi we-MK Party umnumzane Jacob Zuma kwividiyo esisabalele enkundleni zokuxhumana la khona lensizwa uShivambu ekade eqhubeka nokugadla iqembu uMkhonto weSizwe elilaphana-ke esisabalele impela enkundleni zokuxhumana. Angingandi kakhulu ey'ngane zakwethu ngokukhuluma, ake ngikudlala ividiyo uzwele ukuthi-ke bekade gadla kanjani uma ngabe gadla iqembu uMkhonto weSizwe. Sihlangane kwividiyo elandelayo uma ngabe uqeda ukubuka le video ngane zakwethu. The truth of the matter, which if we do not tell the people of South Africa, it will be treasonous, it will be betrayal of the trust of the people of South Africa. uMkhonto weSizwe is not an honest organization. It's a family business of President Zuma for narrow benefit of him and his family. That is the fact of the matter. We tried to speak about that and no one can. We served in the leadership of uMkhonto weSizwe at the highest level.